Bafethu manqoba nolwazi-ke manje indaba yamateksi. Ya mfethu, eshona kambani njengoba kuthengisele le teksi, hayi ukuthi sengiyakuthengisela nje ngokuthi sekuye yakho. Mangithanda ngakubuyisela imali yakho, ngibuyele etekisini yami. And hayi ukuthi manje njengoba le teksi kuthengisele yona, faka igebengu la. Uyangithola? Cha, ngiyezwakala. Bafethu sokulwazi nonjabulo-ke manje. Sona madoda, balothenga imoto. Awangijinja. Manje mashini ithini? Yona somtha. Tong uthakubonanga. Uthenga iteksi kuloya muntu. Futhi ufuna ukuhamba. Ufuna ukuhamba. Lo muntu impimpi lo muntu lo. Wena ungazosishwayela wena. Wena uyangishwayela mina ngibhosi yakho ngathi uyakhohlwa lo. Yena ufuna ukumqosha ngqosha. Hayi futhi hayi. Vanga le moto yakho vanga. Hey mfethu manje sikankuthi ukwenzeni lo mjito. Hey mfethu umsuka yona. Usewangiqoshile for ukuthi ngithenga iteksi. Mfethu nami uthi ngiyozama isipanda kuyo. Hola mpingi. Kambani, Azikhiphani mfethu. angiyezwa ngathi ucoshwe umjito laphaya. Ngikho manje ngijwayela kabi. Yikho ngikoshile mfethu. Mfethu, makindaba yethu siyilungisa. Yakana into engeke siyenze kwamanje. Mina ngitawona uyemoti uyosha kahlahlaye kwamaye masifashe discuss masifashe ekhukhwini mfethu. Kana ndoda. Sanjalo uthi action. Chaza uthi genani. Nginisiphathele nepha. Mama tata sifozeni. Mama tata sifozeni. Hayi yena ngizosenzile. Mama tata sifozeni wayini. Mama tata balisteni kwethu. Wayini wani? Hey. Mama tata sifozeni wayini. Mama tata sifozeni wayini. Mama tata sifozeni wayini. Mama tata. Sambe. Mama tata. Isishayela kwethu. Kushange ba. Mfethu. Ubani impimpi yakulendaba? Ubani impimpi? Nayi nemali ngathi ngizigaba la. Ufuna imali or ufuna iwayini? Siyakufuna wona kwakho la. Nayi iwayini. Eba. Awuvule la. Vula la. Ya wena drive. Yakhanda ncane. Ya driver anginayo imali ngiyabhadala ngihamba nesigebe. Driver kanjani sisi?